podcast affirmation, we're back with a bang. Uyazi-ke ngicela ungacabangi i-nepotism today, but izinto ezenzakalayo nje bekunabantu abahlele bephusha beya phambili. Namhlanje sivakashelwa MEC waka-Social Development. Ngifuna ukwazi into eyiningi, ngifuna ukwazi ukuthi why bayoshiya u-welfare bathi i-development manje. For sure uzosichazela MEC usinaye namhlanje la e-studio kwi-podcast affirmation. Igama uSizwe ngwakaBlose. Nangoke-ke no-MEC ezewumbali Shinga. Oshinga-ke uyazi ukuthi oBlose, oShinga, oNdilo, oNoncengwa. Qhubeka kanjalo MEC, yasibingelele. Ngiyabingelela, ngiyabonga kakhulu Ndilo Madziba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi eventually umuntu afike. Hayi ngibe icabanga i-nepotism uluze kakhulu kungimema kade ngibabona abahambeli bengena beshintshana. Siyabonga kakhulu uhlelo lakho siyalilandela and continuous ukuthi lusifundise lusiphendulele nemibuzo eminingi esingaba nayo. Ngiyabonga. And eminingi MEC futhi nje oqala ke siqale ngawo leyo ngushoyo. Before it was social welfare, but manje sinithi social development. Yini reason rational behind ukuthi nigcine senithi i-social development? Mhlawumbe ukhona umehluko nani ishintshele. Ngiyabonga kakhulu nje sewushilo-ke nguMbali Shinga u-MEC la KwaZulu-Natal we-social development. Ubaluleke kakhulu lo mbuzo obuzayo ngoba uma ngabe siqhubekela phambili sishiya noma kushintshwa amagama noma ama-program balulekile ukuthi abantu bathole ukuthi kwenziwelani. So njengoba kade ku-welfare sesisuka manje sesithi social development, sizama kakhulu ukuthi bekwaziwa kakhulu njengomnyango abantu abancikile kuwona. Abancikile nje okusho ukuthi njengoba siprovider iy'nsiza ze-welfare, let's say nje ekhaya kunomuntu okade ehola impesheni mhlawumbe umama noma ugogo, uma edlula umndeni usuthwele izandla ekhanda ngoba abasayiboni inqubekela phambili ngoba lo behola phela ngithi uhambe nayo impesheni yakhe. So uma sithi-ke we taking a developmental approach, sisho ukuthi sesiyashintsha-ke manje siza ney'nhlelo zokuthi abantu bathuthukiswe. Kube namakhono esibanikeza wona ukuthi bakwazi ukuzimela, kungaba amakhono aphathelene nezamabhizinisi, imfela ndawonye, kanjalo kanjalo, bakwazi ukuyimela baphume kwi-welfare, baba abantu abayimele, baba nama-income abo, badevelopeke njalo njalo. So that's where the focus is now. No, ngiyakuzwa uyayibeka ngicela ukusebenzisa igama MEC Mbali noma ngithi Mbali Shinga. MEC yamnandi ukuthi ngempela naye niyayihlanganisa nifuna abantu bayimele. Kukhona yini MEC ukuthi isikhathi niyabalekelela nibe seniyabalekelela futhi nibanika ama-projects athize fanele bayimbandakanye nabo into ezokwazi ukuthi bayi-sustain empilweni zabo njengoba uchaza ukuthi nibadevelophe but ekugcineni bakwazi ukuyimela futhi? Siyabalekelela kakhulu. Abokuqala nje ngifuna ukwenza ngabo isibonelo ukuthi khumbula ukuthi sisebenzisana kakhulu nenhlangano zomphakathi ama-NPOs and NGOs aba i-extension yomsebenzi esiwenzayo. So asisebenzi nje nama-NGOs asethuthukile, sisebenza nama-NGOs esisuka nawo phansi siwalekelele even ngokurejista, bayibhalise le nto yabo ngofika bathole emphakathini abantu bethi senze ukuthi thina sikwazi-ke ukuthi sibabhalise siba-organize into yabo ibe semthethweni ihleleke. Ngoba uma ngathi usebenza nama-NGOs noma NPOs asethuthukile kusho ukuthi azoba mancane kakhulu awethu
bantu abamnyama uma ubheka umlando la esiphuma khona ukuthi obviously abantu abanama-NGOs athuthukile abeyinhlanga. So-ke siqala lapho-ke masithi abantu siyabathuthukisa. Masithi-ke sibanikeza amakhono, siyangenelela ngama-training ngoba kuningi mengabe besebenzisana nohulumeni kumele ba-comply ngezinto ey'thize ngoba phela banikezwe imali uhulumeni. So kufanele bazi ukuthi makuthiwe le mali yalento kufanele bayisebenzise kuleyo program noma kuleyo project, sihambe nabe njalo ukuze kuyoba ku-accounting ukuthi bayi-accountela kanjani. But masithi sifuna bayimele njengoba sesibarejistele i-NPO, asifuni nje badipende kuhulumeni kuwukuthi njengoba uhulumeni mangabasabanika imali ngelinye ilanga kube sekufile, sibayikhipha nokuthi bangaqhubeka bayifune kanjani iy'mali. Okokuqala lokwama-NPOs and NGOs. Okwesibili, laba-ke esithi sifuna ukuthi bayimele bomphakathi nama-programs amaningi, amanye abhekelene kakhulu nabantu besifazane ngoba awumphakathi wonke, sinabesifazane, sinawentsha, sinawabafana, abantu besilisa, sibe nama-boys camps where intsha ihlanganyela ndawonye iyokhuluma about issues affecting them nokuthi badevelopeke even mentally and emotionally, bakwazi ukuthi baqhubeke nempilo. Ama-skills abantu besifazane bayathunga, bayadayisa, informal traders, hawkers. Sikhonela ukuthi sibalekelele kulokho. Uma uqaphela nje manje ihambela imicimbi yethu njenge-social development, sike sibathanda ukuthi abanye beze bazoveza imisebenzi yabo. Ungabona izinto abazenzayo, bayathunga, benza imisebenzi yezandla. Abanye nje sesize sinamunye nje uchef owaphumelela umuntu omusha wala eThekwini efunde kwi-skill center sethu eWentworth, uyapheka manje, upheka phesheya kweyilwandle. So kuningi esikwenzayo esithanda ngempela ukuthi abantu basondele kumnyango wa-social development ngoba sigcwele-ke yonke indawo kunalokho ekuthiwa ama-district offices. So i-district ne-district ino-social development. Asifuni nje ukuthi abantu beze ngoba beney'nkinga behlukumezekile noma beyofuna impesheni, kodwa sifuna umuntu awokhe nje inazozo ukuthi senza lokhu nalokhu, singasebenzisana kanjani, noma eyobuza nje ukuthi iziphi iy'nhlelo eninazo. Ngoba ukuthi ibalulekile lento eshoyo MC because abantu bagcina bazi nje ukuthi kunomnyango wase-social development kodwa ungazi ukuthi u-entailani lo mnyango. Understand? Ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi abantu kuma-district abesho MEC ukuthi bayihambele lezi y'khungo ukuze bathole ulwazi olwanele, babone ukuthi bangayisebenzisa kanjani le mnyango MEC ngoba okusala iminyango yabo akuyona yini. Akuyona yethu. Kubaluleke kakhulu ngoba okunye nje usasho njalo uzothola la sinama-offices khona, ama-local offices, sisuke sihambisana nengane yethu noma undodakazi yethu ethi uSASSA. Uthola ukuthi within the premises khona uSASSA, khona u-social development. Then abantu babe ne-interest kakhulu kuSASSA ngoba khona bayobhalisa impesheni, ama-grants ini. But the social development ngala onosonhlalakahle ababhekelele ukuthi izinhlelo zokwelulekwa ngokomqondo uma ngabe abantu bevelelwe yinhlekelele noma beney'nkinga befuna ukukhuluma. U-social development wenza lokho kakhulu. Nalaba abafuna ukubhalisa barejiste ama-NGOs, NPOs, u-social development ukhonela lokho. So siyababuka bedlula bejahe nje uSASSA ukuthi bayobhalisa. Cha, ingakho nami ngibamema ukuthi abayihluphe ngokuthi u-social development wenzani ngoba ngisakhuluma nje ngokubululeka ngomqondo, uzobona ukuthi iy'nhlekelele lezi siphuma kuzona KwaZulu Natal esike sabhekana nazo zama-floods, zemililo le kade ikhona. So kuba buhlungu kakhulu uthola ukuthi abantu balahlekelwa iyona yonke into ade benayo ngenxa yomlilo lo ofikile washisa yonke into. Kwesinye isikhathi kuhambe nemphefumulo. So njengo-social development sibantu abafika kuqala ey'mweni ey'fana nalezo ngoba ungayimagina nawe kade ulala unayo yonke into, uneroom yakho iphelele, no-TV nembhede, uvuka ungasenalutho uzuyolala kamakhelwane noma ubhekelwe indawo eseduze ozoya kofihlwa kuyona kwesikhashana. So siyangenelela kakhulu
kakhulu lapho ukululeka ngekemqondo sibone nalabo abasuke be-displaced ukuthi mhlawumbe kusale iy'ngane zikhala ey'ntabeni bayagcinwa okwesikhashana eventually baxhunyaniswe nemindeni yabo. So inkulu i-role social development oyidlalayo esingathanda ukuthi abantu bazi ngawo. Yeah, ngichaza leyo iveza because hleke singenako ukwazi okukhulu mayelana nama-social worker. I think bokuthi nisebenzisana nama-social worker, I think into enkulu leyo ngoba niyawasebenzisa kakhulu naleli gama lelo accessible kubantu lama-social worker niyabarefera abantu kuwona ama-social worker. Let's say ngihlala nje lapha ezingolweni ngidinga i-social worker ngoba phela angithi nimele sonke isifundazwe. Kakhulu ama-social workers umsebenzi wawo ikona lokho ukuthi asilekelela to ukuthi bahambele imiphakathi bayiprofile imiphakathi. Uma ukubona i-event yahulumeni kufikwa emphakathini kuthiwe naba abantu abaxakekile kakhulu abalala bengadlile la kulo muzi akusebenza imuntu. Leyo information thina njengo-DSD sihlale sinayo ngoba ama-social workers ethu enza lokho kule ndawo adeploye kuzona emawadini ukuthi aprofile ahlale njenge-profile kungenzeke lutho azi ukuthi kulowa muzi khona umuntu okhubazekile udinga i-wheelchair. So uma kufika umuntu ezonikela nge-wheelchair asiqali phansi siphuma singena sithupha umuzi odinga i-wheelchair. The database ikhona vele ihleli no-social development. Abantu abadala siyabazisa kakhulu sine-program yabantu asebedlule ku-100 beye phezulu ama-centenarians. Labo bantu already they are profiled by DSD. So mkhulu umsebenzi owenziwa ama-social worker ukuthi yiwo ahambele umuzi nomuzi athole ulwazi. Kwesinye isikhathi la izimo ey'vuma khona ahambele ngisho iy'kole ezikuleyo ndawo abayisevayo bayokhuluma baqwashise benza ama-awareness. So nje singosonhlala kahle kakhulu thina kumnyango wethu we-DSD. So ngiyaye ngizwe abantu mhlawumbe bakhona izinto ey'njalo habe nalowo mbuzo ukuthi bathathwephi la bantu batholakale kanjani. No, the database is already there. Nawe nje uma uwena ufike sike sithole osomabhizinisi mhlawumbe ma-events ethile kwikhalenda athi umuntu bengicela ukunikelela mhlambe what is called child-headed household, imizi ephethwe abantwana abancane ikuphi. Asiqali phansi siyoyifuna kanje ikhona sesiyiprofayilile. So umsebenzi wosonhlala kahle lo. I think uyayibeka iyazwakala MEC. By the way sikhuluma no-MEC uMbali Shinga walaphana kwi-social development. Ngicabanga ukuthi ula kwi-7th administration. Uyazi ukuthi uhulumeni usanda kushintsha-ke wangena naye. Sikhuluma naye uzogqoka igqoko ezimbili. Njengamanje sakhuluma ngemisebenzi yakhe kuhulumeni uphinde abe uhlalo we-National Freedom Party bathi NFP la esifundazweni. Sizoyithinta leyo ngoba ugqoke igqoko eziwu-2 manje sakhuluma naye as i-minister or MEC yakwa-social development. Ngicabanga ukuthi umnyango ubalulekile kakhulu lo ngoba uphinde ingane zenu amaphara. Ingane zenu. Ngey'ngane zethu uqondeni angifuni ukuzwa kahle umbuzo wakho phelela. Ngifuna nje uku-understanda because isikhathi esiningi abantu bakhala kakhulu ngokuhlukumezeka behlukunyezwa yilaba bafowethu nodadewethu ababizwa ngamaphara laphana emgwaqweni, especially yethiwe othola ukuthi babamba inkunzi emini. Understand? So manje ngikhumbula notholo ngakosi interviewer esinye isikhulu saka masipala sakubeka kwacaca ukuthi bona kakhulu abangeni kulaba futhi esibabiza manje ngamaphara kodwa lapho umnyango waka-social development. Umbuzo wami uqhamuka ngalolo hlobo. Sengikuzwile ngiyabonga kakhulu. So nami mangase ngithi angingeni akazi ubawulandelayo uzombuza. Siyakhathazeka no angisho kanjalo. I'm just saying ukuthi uma ngingathi nami angingeni you've already said ukuthi seyathunyelwa kumina lo mbuzo. Kahle abethu sonke as the society, it's a societal issue. Siyakhathazeka kakhulu njengomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ngoba
Okunye esibhekene nako kakhulu ilo ama-issues of social ills, izinto ey'ningi nje ezenzeka emphakathini. Ungakubala lokho kwentsha ezinikela kakhulu isebenzisa iy'dakamizwa, isebenziswa nophuzo oludakayo phecelezi substance abuse. Kuphinde kuyoba ama-social ills mhlambe ey'koleni, intsha elwayo, elimazanayo ngokuphathelana ney'khali. All those issues ngempela njenge-social development ayasikhathaza kakhulu. So uma ngabe-ke sebeze beshiya amakhaya ngezizathu ezahlukahlukene sebeyohlala emgwaqweni, ngempela it's a concern for all of us njengohulumeni. NjengomNyango Wezokuthuthukiswa Kwezomphakathi silwa nayo kabili-ke leyo nkinga. Okokuqala nje siya-educate, si-create i-awareness bengakangeni abantu abasha kwizidakamizwa. I think we must start there ukuthi even before they start, njengoba ngike ngaveza ukuthi siba nama-camps, life skills programs ze-youth ukuthi siyitshele intsha ukuthi ayihambi le ndlela ngoba at a long run sizoba ney'nkinga ngoba iy'nkinga-ke ziningi, emotionally bayahlukumezeka but even physically ngoba abanye basebenzisa iy'dakamizwa balimala emzimbeni nje ngokokubukeka, abanye bayakhulelwa bebancane. Iy'nkinga ey'dala ukuthi kuhambe kube nenkinga emzimbeni womuntu. But ngaphandle-ke kwe-awareness la basuke sebecwilile, siney'nhlelo zokuthi ba-rehabilitate-ke bakwazi ukubuyela empilweni yabo. NjengomNyango We-Social Development siprovayidile-ke la KwaZulu-Natal ama-rehabilitation centers esingakwazi ukuthi sirefeye kuwona intsha le esuke seyivuma ukuthi ngiyafisa ukuphuma. Kodwa noma umuntu engavumile, okwethu ukuconvince ukuthi kodwa usengathola i-second chance. Baningi-ke sisebenzisana nawo. Kukhona nje abanye othola umuntu usekwazile yena ukuphuma, siyabasebenzisa njengomnyango ukuthi masinama-programs bafike bazoshumayela ivangeli, banikeze ithemba, babe isibonelo ukuthi nami I was once there, sengila manje, uyabo. So kubi kakhulu nje, akubukeki kahle uma ubuka isibalo sentsha ehlala phansi kwamabhriji, ehlala ey'tolo emphakathini yethu. Uhambe ekuseni nje uye emsebenzini nawe uyoze uyobuya umuntu uphinde umdlule lapho ekhona. Akusona isimo esihle, kodwa-ke sinebhilifu ukuthi ngokubambisana impi esingayinqoba leyo, because ngiyokusho nje omasipala nabo they have a role to play because kukhona lokho ekuthiwa ama-bylaws. So okwabo kungabe uku-enforce nje ama-bylaws ukuthi ningahlali la, yabo. But lokho akuyisolve inkinga i-bylaw. Inkinga isolvwa ukuthi abantu abasha, why are they in drugs? Why are they in substance abuse? And ngezizathu ey'hlukene uma sebengenile, what contribution or senzani thina njengohulumeni ukulekelela ukuthi abaphume lapho kuleso simo. And sadly akuyona into qalbe ukuthi uma kwenzeka into nje njenge-community sithanda ukuyi-associate nabantu abathile ukuthi uthi kusho ukuthi umntwana onjani noma unjani ongangena kule simo. No, noma umntwana ovela ekhaya elinjani ngeke ukwazi uku-classify ukuthi ukulindele kobani. So ingakho-ke ngihlaba ikhwela ukuthi kubalulekile ukuthi sibambisaneni and refer accordingly masibabona abantwana abanjalo ukuze balithole usizo olufanele. Sihleli noMbali Shinga MEC laphana ka-social development, sisaxoxisana nje ngendaba eyithinta umnyango uyayizwela, and ngicabanga ukuthi sebewushayele or siyakolo 100 days manje lise-office. Sedushayele 100 days. Akufiki kodwa senyangakhona, but iy'nhlelo seziyacaca manje kahulumeni. Nawe usuthe ukuhlala wazinza wabona ukuthi laphana singenza kangcono, laphana akukuhle kahle, laphana asivali. Kukhona nje usuyiqhinya ngawo ukuthi since ufikile nethimba lakho emnyangweni senikwenzile? Kukhona kuningi sigijima kakhulu. I-difficulty-ke ngepolitiki ukuthi ayifani nomsebenzi ukuthi uma ungenile kuthiwa kusakhona i-orientation or induction la kusuke kumele ugijime uhambe. Kodwa-ke ezinye zezinto
siziqhenya ngazo kakhulu njengomnyango ukuthi singabantu abawumabizwa basabele ukuthi la bantu besimemeza khona besidinga kubalulekile kakhulu ukuthi sitholakale sikwazi ukusheshe sifinyelele enye izinto ebaluleke kakhulu lezo thina njengomnyango but also siqinisa kakhulu amaxhamo nalabo esisebenzisana nabo ngoba iqiniso ukuthi uhulumeni angeke akwazi ukwenza konke eyedwa so ama-partnerships nama-collaborations abalulekile kakhulu ukuthi silande labo bantu esicabanga ukuthi banendima abangayidlala kwi-department nje ngisanda kuqala senza imikhankaso efana nawo nalo besikhuluma ngawo ukuqwashisa ngoyidakamizwa nokusetshenziswa kwayo sakwazi ukulanda ama-stakeholders afana nabobuholi bendabuko ngoba abantu bahlala emphakathini yamakhosi so ngeke sikwazi ukubashiya ngaphandle salanda abantu abafana no-NDA National Development Agency salanda bona abafana no-SASSA esinemqondo noma inhloso eyifanayo kwaba umcimbi omkhulu wawusothukela lapha endaweni yaseMtshezi engakubona lapho hayi le nto yokhuluma ngayo ihlala emgwaqweni uma yazile nje ukuthi ingathola usizo iyeza ngoba kukhona ababekhona nje bebonala physically beyimatafuleni ethu befuna usizo and sakwazi ukubafaka-ke kuma-homes ahlukahlukene ngoba sazikhona iy'khali kwesinye isikhathi kuyaye kufanele balinde makugcwele so enye-ke yezinto lezo esingathi nje sigijima nazo kakhulu njengomnyango ukubona ukuthi siyakwazi ukuthi silekelele sibe neqhaza elibonakalayo emphakathini wethu. Uyayizwela uyayibeka uMbali Shinga MEC yaka Social Development. Ungakhohlwa ukusilandela einkundleni zokuxhumana lapha ku Facebook page yethu silandelwa abantu aba-2.7 million. Wathi normally do lelo page siya update, siyakutshela ngama human interest stories, siyakutshela ngama political stories, siyakutshela nge-entertainment if umuntu uthanda entertainment, siyakutshela ngendaba ze-sports yeah ne-sports isikhona ungasilandela nje MEC uhamba ufunda lapha ngaso sonke isikhathi solethu wazi ukuthi uyaphuma endlini before uphuma endlini uqala ubone izitori ezenzakalayo si reliable ke asibhali sifake we check double check triple check if necessary though sila kwelokhuzana kwi-space digital uyazi into digital MEC kuvele kuvukwe ngakusasa kuthiwe uMbali Shinga akasekho emhlabeni kungaverifyanga ne but thina we don't do that. Thina sesiqiniseko sokuthi siyakwenza that is why mhlambe siyiqhenya ngabalandeli aba-2.7 abasilandelayo ungasilandela kulelo page ngicela uye na ku-YouTube page yethu usilandele kodwa ungagcini ngokusilandela ulike usubscribe kulawo ma-pages wethu because kubalulekile ukulike usubscribe ubusutshela nama-friends akho tell them about us ungabi apologetic ubatshela ukuthi bebefuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile ANC sizwile ukuthi ibivakashele isifundazwe singazi-ke iy'nqumo ezosithatha i-NEC because ibikhona behola uRamaphosa but iy'tori ey'kanjalo noMbalula bebekhona eprovinsini uzi ukuthi bathini kwenzakalani mhlawumbe before singene kule sigqoko sepolitiki MEC Mbali Shinga bengifuna ukuthi ngizama ukudouble check something uthathe umnyango ukade usezandleni zika mama uNonhlanhla Khoza kwakwaba nento ethize ngicabanga ukuthi asikakatholi ukuthi kwagcina kuhambe kwagcina phi kuyona leyo ukuthi kuba nezinhlekelele but emnyangweni kube sebakhona bathatha i-advantage of i-situation idingo kufanele ifinyelele emphakathini sibonile lento kakhulu nge-COVID zigcine ingafinyeleli sadly so nomnyango wakho ke wathinteka ko-blanket kwini ukuthi ngathi kwaba nokukhwabanisa uthe bowufika wayi-check-a leyo ndaba ihamba kanjani iprocess yokuthi labo abenzi bobubi ngoba phela kusuke kusebenze kakhulu imali kahulumeni imali yama-taxpayers ukuthi uthole nje ukuthi sekugciniphi ngalolo daba olwaba indabuzekwayo. Ngaphambi kokuthi kwi-7th administration ngifike ngibe u-MEC we-social development kade ngiyi-member of the provincial legislature
in halfway sixth administration. Kwakuhle nje ukuthi uyalazi Yes. So uhulumeni ulwela kakhulu ukuthi kuliwe nenkohlakalo ukuze ama-resources abelwe abantu afinyelele kuwona ngempela. Futhi umphakathi ungathemba ukuthi kukhona lokhu ekuthiwa phecelezi oversight, okusho ukuthi ma kukhona umsebenzi owenziwa kusuke kunamehlo abhekile ukulandelela ukuthi lo msebenzi wenziwa ngendlela usinika imiphumela ekuyiyona yona. So there is oversight. Kukhona futhi nabantu abasibhekile abafana no-Auditor General. Alenzeki iphutha ukuthi bangawavezi ama-issues. So leyo-ke enye-ke yama-issues aqhamukayo ngaphansi komnyango waka-social development, and ngiyabonga kakhulu ukuthi uyibuze noma uyiraise. Ngingathanda ukuthi ngikuqinisekise nabalandeli bakho ukuthi uhulumeni usebenze kakhulu kulolo daba. Seliphumile ngaphakathi ukuthi umnyango uyiphathele lwadluliselwa kwabe-SIU ifayili lakhona longo ukuthi kube ilona abalilandelayo. So okwenzekile-ke alikakapheli luvalwe ifayili because sekunama-issues nje amancane kakhulu outstanding awu-2, kodwa amanye la kutholakale khona abangenzanga kahle iy'phungo zakhona zabaphoqa ukuthi kube nemali abayibuyiselayo kuhulumeni, including ama-service providers ayenze okungalunganga. So ikhona imiphumela yakhona nje elisetshenziswe kakhulu, and lokho kusibonisa ukuthi noma iluphi udaba lwenkohlakalo mangabe sisola asobika ngoba iy'nhlaka zibekele kona lokhu lezi ezisibhekile ey'fana no-Public Service Commission nawo ama-portfolio committees lawo siziveze izinto ey'njalo ukuze ziphenywe zitholakale ubuqiniso bazo, futhi noma mhlambe lokho kusuke kungelona iqiniso, but yes lelo daba lasetshenziswa kakhulu, uyabuyisa imali yahulumeni. Sekusele nje izinto ey'mbili ezizovala futhi noma kunini. Asibonge MEC ukuthi kukhona okwenzakalayo ngalolu daba. By the way, MEC uMbali Shinga our-social development, umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi. Injalo nje siyaqhubeka nodaba lebutho, kodwa okwamanje MEC ngicela sivale kancane le kahulumeni. Mina sengizwile, ngicabanga ukuthi nabalaleli ekhaya bayizwe kahle. Esiqinisekise nje ukuthi uhlalo we-National Freedom Party esifundazweni. Impela mawulandela kahle umlando we-NFP uzobona ukuthi emizamweni yayo yokuyivuselela, yokubuyisela iqembu kubantu, ngonyaka odlule sibe nama-conferences. Kwakune-conference yesifundazwe eyayile eNewcastle eMajuba 30 September eyakhetha ubuholi besifundazwe, la engakhethwa khona njengosihlalo-ke wesifundazwe e-NFP KwaZulu Natal. Saqhubeka kwabu-December ngesikhetha ubuholi futhi be-national. Ngikhumbula ngangikhona eNewcastle. Why bekhetha kuhlele khona abakhalayo nje abangavuma ubuholi obusuke bukhethiwe. I think inenkinga eyodwa even nationally unobhala jikelele ngathi ube ney'nkinga ey'nkulu ukutshengisa ukuthi kusuke khona inkinga ekhona bekhetha. Utheni bazomazi abaningi? Ipolitiki, but interestingly nakwezinye-ke nje iy'nhlaka even emasontweni the race kusuke kuwumjaho wokurana, nomunye ethi ngikholelwa kulokhu nomunye ethi ngikholelwa kulokhu. So there will be izinto ey'fana nalezo-ke ama-tussles akhona. Kodwa okusuke kubalulekile kwi-democracy ukuthi uma ngabe-ke seyidlula leyo process, vele uma ungena emjahweni usuke ungena wazi, fanele ungene nomqondo ukuthi ngingaphumelela ngingangaphumeleli. But those abakuyipolitiki abayi-understandayo i-democracy fanele baqonde ukuthi uma kudlulwa lapho lo uphumelele
we must rally behind them siqhubeke siyisiqembu phambili. No, kuyazwakala uyibeka I think nje uyibeka ngendlela besibuyela ke la eqendini le-NFP iqembu laziwa ngama-court nje nge-court kakhulu now and again sekuthathana sekuyisela izinkantolo nikuphi nanokuthi nidambise abantu abanithatha banise e-court because engathi manje i-NFP abantu bama-court. Ukube buza nemethethile specific bengizokwazi kodwa ke it's issues of national kakhulu kodwa iqiniso lelo ukuthi kahle kahle ama-courts enzela ukuthi uma ngabe kukhona udaba eningavumelani ngalo mhlawumbe ukholela ukuthi ngabe lume kanje uye enkantolo uma ufuna i-relief ukuthi isixazulule kodwa kufanelanga siwa-abuse ukuthi nangento nje encane mhlawumbe ningayixoxa nigijimele enkantolo lokho ngifuna ukuthi ngivumelane nawe ukuthi kuyalimaza kakhulu iqembu le-NFP and ungalibuka emuva nakwi-performance yalo ku-2021 as well as la esiphuma khona ku-29 May ukuthi lezo zinto ziba nomthelelo omkhulu because kwenza ukuthi abantu labo abayimalungu ethu nalabo abasilandelayo bahlale bengazi ukuthi kuzokwenzakalani. Uyakhumbula nje okunye okwenza ukuthi singaperformi ngendlela esasingayifisa ukuthi sithe siya khona kuma-elections kwakhona lokho because there were issues even with the IEC so babengazi kahle abantu so at the 11th hour ngoFebruary ukhetho lungoMay it's only when u-IEC wamemezela ukuthi i-NFP ingakwazi uparticipate ekade eqalile amaqembu ekhankasela ukhetho so ngiyajabula ukuthi uyakubuza and I'll be honest with you ngikuveza ukuthi uyalimaza umgqiqo weqembu kanye nenqubekela phambili nokwethenjwa futhi abantu because abantu bafuna lokho ukuthi singabathemba yini laba bantu singama yini nabo esikhathini esithize so I will use this opportunity nami ukuthi ngimemeze kuma-members wethu ikakhulukazi KwaZulu-Natal la engusihlalo wakhona ukuthi no siney'nhlaka zangaphakathi ezakhele ukuthi singaxoxisana ngama-issues uma kukhona izinto esingavumelani ngazo nokuthi sigijimele ey'nkantolo sonke isikhathi makhona esingavumelani ngakho. Bathi kubuya ngathi abantu isikhathi esiningi mhlawumbe ngingavumelana nabo bayalithemba iqembu ngoba ukuthi nokuba nhlaka ngaphakathi eqenjini kodwa babe khona abantu abanivotelayo to extent ukuthi nize nigcine nithola nesihlalo. Abanye baze baqamba igama iqembu le-NFP bathi inona engafi ngoba uma ubheka umlando wethu nje uqala ku-2016 lesingakwazanga ukungenela ukhetho many people wrote i-NFP off bathi nje ayisekuphelele because iqembu liyiqembu ngokuthi lingenele iy'nketho luwine iy'nketho so singakwazanga ukuparticipate ku-2016 nje local government elections singameleleke ndawo so many people thought u-2019 ngeke sibuye nalutho but sabuya namalungu ePhalamende ngo-2019 because abantu bayithembile i-NFP bayazi ukuthi siyakwazi ukulibhala igama elithi service delivery makukhulunywa nje ngokuya kubantu i-NFP ya-prioritize service delivery because we learn from the best lo way umongameli wethu uMamVisit kaMagwaza bayamazi abantu the role that she played eyikhansela umeya we-district eZululand waphinde wayokusekela ngqongqoshe eMnyangweni we-Science and Technology and she actually championed ukuthi abantu abasha and women bakwazi uku-accessa i-technology so abantu balithembile kakhulu iqembu le-NFP labuya sekuvala amehlo ngo-2019 saphinda futhi ngo-2021 ngesikhathi abantu becabanga ngoba sasikade singenalutho olwali-ikhansela from 2016 so ngo-2021 kwakufana nokuthi siqala phansi but la isikhona namhlanje uyabona ukuthi sikwazile ukuthola saphatha amawadi saphatha imikhandlo saphinde futhi strategically kweminye imikhandlo sakwazi ukubambisana namanye amaqembu-ke usungasibiza-ke ngo-Kingmaker because
siyaku-ensure ukuthi ayikho into ezokwenzeka etafuleni i-NFP ingekho like we did naku-2024. So nje siyathobeka kakhulu kulabo bantu who continue to trust and believe in the NFP kuzona lezo zimo ezinjengalezo. Asiziqhenyi ngazo, siyafisa ukuthi kube izinto esingazi-eliminate completely, kodwa angeke sibalahle labo abakholelwayo kwesikwenzayo. Bagcwele-ke yonke indawo-ke kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Kwezinye iy'ndawo nje uthi uhamba la waziyo ukuthi anginayo-ke ibhrentshi la, kodwa uma ufakile nje imibala yethu, umuntu athi nje leli qembu nje ngeke ngilikhohlwe nje ngivotela lona nje. So bakhona abantu abanjalo and we continue to be grateful. Yezwa-ke sekukhuluma usopolitiki ngempela ngiya-understand ukuthi lapha ngoma nikhona kuhulumeni okhona, lapha kodumbe nikhona kuhulumeni okhona, so ni all over nimelelekile, ofuthi-ke into enhle-ke le eyenzekala ukuthi nimelelekile. Are you happy with i-GPU so far? Ukuvota kwango-29 May abavoti, because many people bacabanga ukuthi abantu i-GPU into yethu. I-GPU into esinikezwe abavoti because they decided ukuthi alikho iqembu elilodwa elizophatha uhulumeni. Sifike kanjalo-ke lapho-ke nami I would have loved njengosihlalo waKwaZulu-Natal ukuthi i-NFP iphathe uhulumeni yodwa nabanye, kodwa abavoti basibeke la esikhona namhlanje. Kwase kuphoqa ukuthi amaqembu awakhulumisane ukuze uhulumeni abe khona phela. Okokuqala nje engihappy ngako mina neqembu lethu le-NFP ukuthi iKwaZulu-Natal ibalwa namanye ama-province kahle yithi esakwazi ukuthi sikwazi ukufoma u-Government of Provincial Unity ngokushesha, kangangoba ngesikhathi abanye sebestruglisha like Gauteng where there were delays, babebuza la KwaZulu-Natal ukuthi nina nenze kanjani. So sakwazi ukuthi sibeke uhulumeni. Lokho kwakusiza ukuthi abantu bakwazi ukuqhubeka ba-access ama-services ngokushesha, kungabanjwa ukuthi uhulumeni akafomeki. So njengamanje-ke kuyasebenzeka ama-program ayaya kubantu kwi-GPU, asikakawaboni ama-problems. Akhona-ke ama-platforms of political leaders ukuthi kureviewe, kukhulunywe ngezinto ey'qhubakalayo-ke ku-Government of Provincial Unity, kodwa nje so far besingakayiboni iy'nkinga. So uMphembu uzaphethe kahle? Upremier wethu wesifundazwe impela uphethe kahle, ne-executive yakhe ayihlonzile ukuthi ihambise, kuyahlangana njalo si-updateane ngey'qhubekayo nezenzekayo ukuze kusheshe ukuya kubantu. Mhlawumbe MEC umholi we-NFP bashe because sasibeke esiceleni lesiqo. Abanye abantu bakhathazekile or sekunalabo abathi bahleli ngesinqa sodwa ngenxa yomholi wenu oveze ukuthi akekho happy ngendlela izinto ezenzeka ngayo ku-GPU, to extent ukuthi ucabanga ukuthi ni withdraw as i-NFP, as wena uyibeka kahle ukuthi nama-kingmakers, whatever decision ningayithatha manje ingashintsha everything. Sithini status lapho mhlawumbe ngiyithole kuwena as uchair lento, ngoba bakhuluma ngo-president ukuthi is really not happy with what is happening at the present moment. If I can give you background kancane, kube nokuthi waba nethemba lokuthi if ever umnumzane u-MEC lo wakaCokta bemuva eseyobamba laphana kaCokta kune-vacant laphana eZululand, naye ngenxa yokuxoxisana okuhle nokuzwana okuhle ngenxa ye-GPU uzobhekeleleka or ahlomule ekutheni agcine eyimeya yaseZululand, of which is into egcine ingenzakalanga. Ngathi manje leyo nto ayimphethe kahle, hayi mhlambe yena as a person but iqembu le-NFP. Kubaluleke kakhulu lokho ukukhumbuza abalaleli bakho nabalandeli be-podcast ukuthi ngaphandle kwe-NFP KwaZulu-Natal awukho uhulumeni.
lokho kubalulekile kakhulu ukuthi sihlale nje sikukhumbula. Kodwa noma kunjalo siyafisa futhi njengeqembu le-NFP ukuthi siprovide uhulumeni onozinzo, ngoba uma uhulumeni engazinzile kuningi abahlali abanako okuzobathinta futhi ngokwenzeka kwezinto uhulumeni, including abasebenzi bahulumeni nama-services ewonke. Iqembu le-NFP alifiki-ke kuhulumeni wokubambiswana ngoba kusukela ku-2011 abanye abantu abawazi lowo mlando kuza neno. So kuyi-priority kuthina ukuthi singaba abantu abagximayo namhlanje benza lokhu, namhlanje kwenza lokhu, because that talks to i-reputation yeqembu as well. Angazi-ke ukuthi Mr. Blossom nizizwaphi-ke nina lezi zinto-ke? Sinenhlanhla sisahlala nabantu on the ground basitshele bayikhulume le ndawo bathi kwanile nje ngihleli ngezingasothi ukhaphethe ungasudonseke noma inini sikubona usuyiqhubela imoto la. I-GPU provides ukuthi njengoba kade ngisho ukuthi kuhlale kuconsultwana ukuthi uma kukhona izinto kubuyelwe emuva kukwazi ukuxoxiswana ngokuthi siya kanjani phambili nokuthi izinto eziyingqinamba. Lezo zinto-ke ngike ngayibona nami nasey'nkundleni zokuxhumana nasemaphepheni. But njengoba mina ngiku-assurisha ukuthi KwaZulu-Natal i-GPU ayikho into enyakazisayo njengamanje, but also lawo maqembu esisebenzisana nayo ne-leadership, because ihlukene lento. Kukhona thina siyi-cabinet yakwaZulu-Natal bese kuba khona leaders of political parties ekuyibona abahlala strategically who even set at the beginning to agree ukuthi uhulumeni uzofomeka kanjani. So kubalulekile ukuthi lezo zinto bayibuyisele ngala bayayi-addressa-ke at that level. Angazi ukuthi recently ungangitshela ukuthi uzweni, mhlambe I want to believe they are addressing them or they want to address them, because njengamanje ungangivumela ukuthi akukho ukuzwela izolo nakuthandi meaning oku-recent, kodwa siyafuna ukuthi uhulumeni abe nozinzo, and njengamanje azikho izinto ezithreatenisha uhulumeni we-GPU. Kodwa futhi kubalulekile ukuthi uma ngabe benzile iy'thembiso abavumelana ngazo bayifeze and bayiraise within the relevant structures. Because into ekhaya kakhulu ngayo MEC ilolu daba lolu lokuthi mina nawe siyazi ukuthi abantu ababenama numbers amakhulu besilalela abantu njengoba uke wa-highlighter before wathi abantu abadecide ngale ndaba ye-GPU ukuthi bekhona, but i-reality ithi i-MK party ibe nama-numbers amaningi kulolu khetho. Okusho ukuthi abantu bathini MEC abasho ukuthi babefuna i-MK ukuthi party amaningi. Angicela ukuconvert to numbers khona ngizokwazi ukuphendula kahle. Ngoba mina mangiqala inkulumo yami ngithe akekho umuntu owawina ngeningi. Iningi u-50% plus. So i-MK party did not receive 50% plus. Okusho ukuthi-ke emva kokhetho uma kuphuma lama-result kwakune-race yokuthi lowo ofuna ukuphatha uhulumeni needed to reach out ukuthi akwazi ukufinyelela kwabanye la bafuna ukusebenzisana nabo, yabo. Yabona nje, if you look at provinces like Eastern Cape, like Limpopo, azange badinga kube ney'ngxoxo because they had iphathe winning nge-majority. So it's a different story KwaZulu-Natal. Ngingazi-ke MEC because ngambona uJohn Mr Barnes president NFP ihlangana nabanye abaholi including i-MK party, okusho khona ukuthi kwakuzanywa ukuthi kuwinwanwe along the, but the first remains ukuthi abantu abaphethe ngokwama-numbers. Understand leyo, because even ama-seats laphana legislature kunomuntu ozoba na 37 seats. I mean 37 seats, yeah. Kube nomuntu ozoba na 14, kube nomuntu ozoba na 15, kodwa kuphathele abantu mhlawumbe uthola una 15 seats
or bana 14 bokuhlanganyela. Umuntu ona 15 seats ophethe. Abantu No, sengisholo ukuthi khona 41 seats. Bedlala ipolitics osho kanjalo, but reality ihlukanisa labantu ke before ba match as political parties. Exactly, beyibodwa ANC as we speak ibina 14 seats if memoriam ingiseva kahle. Katha Freedom Party ibina 15 seats if memoriam ingiseva kahle. Kanjalo DA, NFP, EFF, including the Kingmaker. You understand the but lithi phuzu MK party in terms of former numbers. Iyona enama futhi abantu babethe bona ngokwabo. No, angeke ngize ngivume ukuthi umislead abantu abalaleli bakho nabavoti bakwaZulu Natal, because enye into I can turn around and tell you ukuthi lento eshoyo iyo fact kanye edelay MK party ukuthi inga reach out ifuna abantu ezovota nabo, because people like you babethi senwinile seniphethe. It's not true. They have 37 seats, abanayo i-majority. Kwakufanele ba reach out bayofuna abantu abazosebenza nabo bakhe uhulumeni. That's the point. Then what happened? Iproblem ukuthi senilale lisiqubu abanye bini babese bethatha lo kwenzeke national sebezo apply even to our provinces. No, national uzemva kwethu, remember. Kodwa ke ipolitiki sifundisa izinto eziningi. Yabo nje mina njenge NFP noma thina njenge NFP uzokhumbula ukuthi even before kwakhiwa uhulumeni there was a narrative yayithi NFP ayinayo city because people did not understand indaba yokubalwa kama city. So nahlala ke nanga reach out ku NFP ngoba nithi hayi city engekho esazothathwa, but politicians do know ukuthi amavoti abalwa kanjani even at a municipal level. Sike sibambane ngehluthu ngale yonto because kusuke kuyi competition ukuthi hawu lo wasithola lo angasithola special makubalwa ama PR. Ayayazi lonto ama politicians, but you will remember now ukuthi abanye nje even imedia ran with that narrative yokuthi hayi ayikho le city ye NFP. So uma ngabe ke wena uyitshela wena uIC esebalile waqeda wathi nanka ama city bese uthi wena hayi ayikho le ngisazoyiaphila ngiyoyisusa. So you will not consider those people njengabantu abakhona abanga eda ivalue ethile. Even today mina when I sit in parliament iMK party calls me nangu 1%. So that's the level of arrogance ukuthi abantu abazi ukuthi u1 uyi number and u1 ungenza umehluko. So I really would not love to entertain abantu abakude nalento abangayiboni eduze ukuthi politics is about numbers, it's about collaborations, it's about working together. So nama ngekho umuntu ongisukelile ukuthi asikhulume ngoba engayiboni value in that. Yabo? Then kuyayikho into ezokwenzeka. This is why sila esikhona ke. Let us not mislead abantu because kwayibona bayisho kaningi lonto ukuthi people of KwaZulu Natal decided this. No, they didn't. They don't have 50% plus. Uyayizwela Mbali shinga yachaza le ndaba ibisuku bisaphatha sondele kwibantu yawathi kushithile ipolitiki. I thought you gave me ithuba lokuthi ngichaze because it's the narrative that is there and it is not correct. If we allow it ukuthi iqhubeke kanjalo we misleading abantu, and sinabantu abaningi esifuna ukuthi bafunde ipolitiki bayilandele. So uma siqhubeka sisandisa izinto ezingekho kubalekile ukuthi abantu bazi ukuthi sifike kanjani. Ngichaza mina lezi tekibuzayo nayo yazazi MEC the way it's ba mislead mina izinto mina uclarify. I understand wena ngizobuza
ukuze wena uyichaze lento ibe clear ukuthi iya kanjani kubantu okwabo No, I understand that very well, Khululeka. bathi-ke hleli naye ubhalishinga i-MEC yalaphana kwa-social development ubuye-ke abe usihlalo we-National Freedom Party lento yokuthi okay ake ngiyibuze kanje ngokubuka kweni nizoyiqeda le term by the look of things angikwenzi ukuthi ube yisangoma but ngi-check-a nje ukusebenzisana nalawa amanye amaqembu nezinye izinto ezenzeka at the political level kuma-principles yini because nilaphana ngokomyalelo wamaqembu eni whether ANC, IFP, what but ifane kuye niyo-reporter kumaqembeni nge-progress by the look of things niya-unreported. Fanele ukuthi sizoyiqeda ngoba uhulumeni wakho nawe njengoba ukwaZulu Natal i-GPU, that is how uhulumeni wethu ufoneke ngakhona. Kodwa-ke amaqembu former i-GPU are very much committed ukuthi uhulumeni usebenze njengoba sengike ngaveza ukuthi ma ulimala kuzobe kulimala abantu laphaya phansi ngoba ama-services azongayi kubantu angahambi ngendlela. Kodwa-ke kuhlukile-ke because abantu babuka into ey'ningi ngeshwa-ke lapha akufani nako-local government la uthola khona izinto ey'fana noma-by-elections and things akwenzeki kanjalo. Kodwa futhi-ke I don't want to rule it out completely kodwa into engenzeka kungaba ukuthi-ke at a long run makushintsha mhlawumbe umuntu eshintsha umqondo but njengamanje nje uhulumeni uzinzile and there is a vision khona la sifuna ukuya khona manje uma uthi nizoqeda yeah but I hear you inhloso ukuthi i-GPU mayisebenze. Nikhumbula ukuthi njenge-country sibukiwe nanamazwe omhlaba kule situation le esibhekane nayo because i-study sisibheke nakwamanye amazwe ukuthi bekuke kwenzeke njani uma kunezimo ey'fana njengalezi ngoba we were faced with the situation as leaders we had to provide direction sibone futhi ukuthi kuyasebenza kuya phambili. So inhloso ukuthi siqede i-term uhulumeni emile intact ihambisa futhi ama-services abantu without interruption. Hayi leyo shaya ilona elibalulekile ukuthi iy'dingo ziye kubantu abantu kwesinye isikhathi ngihlele ngisho ukuthi abantu besikhathi abanendawana nama-theories akhona o-Karl Marx no-Lenin into abayidingayo nje ukuthi iyafika yini intuthuko kubone bayawathola yini amanzi bayawathola yini ukugisa iy'bhedlela baba-right yini bebefika kuney'bhedlela manje othi buya kusona uvele ushawe uvala kuthiwe isikahulumeni leso. In actual fact abantu bayijabulele kakhulu i-GPU ne-GNU ngokunjalo ngoba babuka ukuthi akuseyena umuntu oyedwa owenza zonke izinto ekwazi ukuthi abantu ekade be-sideline-ekile ba-sideline-eke completely njengamanje uhulumeni oxubile we-GPU ubukeka enza kahle kakhulu ukuthi afinyelele kubona bonke abantu ngaphandle kokubheka ukuthi ubani nokuthi kanjani. And remember effect ongeke wesuse ukuthi it's political parties adeployile lapho so yonke i-political parties ofuna ukuthi ishine noma yenze kahle endaweni yayo ekuyona. So kufanele silibheke lelo side on a positive note ukuthi ama-political parties ahlukene arun ama-race wawo afunayo nawo ukuthi abonakale enza kahle. So kubukeka i-GPU actually is the feedback from abantu ukuthi sabona ngenye indlela ngendlela ekwenzeka ngayo manje. Nokuyazwakala mhlawumbe singanguma-hot takes nje MEC ngizoyibuza le mbuzo but noma ungangachaza noma ungangiphendula nje but uphendule nje but noma ungayi endaweni eningi. Pirates or Chiefs? Sundowns. Bidwane sekhohlwe ukuthi kunale Sundowns sekusele yazi uyangicorrect because most of the time you Pirate the Chiefs kanti bakhona abantu abasupporta lawa amanye amaqembu. In actual fact
ngiwumuntu we-sports, I live i-sports, ngumlandeli nje we-Sundowns wokuqina. Mayidlala nje ama-games wayo akangiphuthi, I'm a supporter, I belong to a branch, I travel to Pretoria for Sundowns games. Ngumuntu nje. Buya ngathi ngizodliwa kule season. By the look of things uyathi ngizothwala kanzima kule season. Uyathanda njalo upredictor into zakho, upredictor ubuka phambili. Umuntu esekuseni noma mhlawumbe wasewalate. Ngumuntu wasekuseni. Oh, manje indaba zokudla restaurant mhlawumbe umuntu othanda ukuthi kuphekwe ekhaya kudliwe. Home dining, ngumuntu wasekhaya. Umuntu esekhaya. Ngoba nami nginalo ikhonywana impela lokuhlanganisa ngigoqogoqoze, so ngiyathanda i-business or i-economy. Lethe uyatravel nje no sekubuzela noba usewumbali ishinga nje walaphana eSouth Coast ubuthanda ukuhamba ngiyabona manje sekuwukuthi yabona economy ikunika ithuba elingcono. I'm a person wabantu othanda ukunetworka nokumitha abantu abahlukene, so i-economy yakukhulula ukuthi umitha nombani because kufana nakhona egroundini. I've think once or twice engake ngenza khona i-VIP ngumuntu wama-extra strongs because ngilo umuntu wentsango. Yebo, nobhiya sebangithela kaningi. Ukuthi stadium yasazi hayi clear. Yazi ngifuna ukuchecka la ukuthi Nkosazana Zuma Zanele kaMagwaza Msibi. Zanele kaMagwaza Msibi. Ngicela sikhulume ngale camera nje bese uyivala just ukuthi as MEC manje ama-parting shots laphana kule camera abantu into abasazoyibona eminyangweni mhlawumbe niseza nazo ucarpet bebengawudonsanga. Ayo yabona-ke kuhlala ungisabisa kanjalo ucarpet. Sithobekile kakhulu ithuba esilinikwa abantu social development. We launched a strategy sabesifazane on social economy. We partnered with the big giants kuma-industries wabo ukuthi silekelele ukutakula abesifazane ngamakhono. So ngigqugquzela kakhulu abantu ukuthi bayilandele iy'nhlelo zomnyango wethu ey'nkundleni zokuxhumana, ema-offices wethu akuma-districts, basithole la esikhona ukuze babone ukuthi bangasizakala kanjani. Done. Ngiyabonga kakhulu. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7.